Sithanda ukubingelela abalandeli be-Channel T esichaza ngena amaphupho egama lami uHlengiwe Sibongo Kambothoke. Ngizoke ngithande nje ukuchaza amaphupho ambalwa. Uthole ukuthi wena uwumuntu olwisana nezitha. Ngizoke ngilibale nje lamaphupho akanjena ukuthi asuke esho ukuthini kweyakho impilo. Ake ngithi ngane yakwethu umuntu owathutha wasuka endaweni ngoba ususwa yizitha, noma ngumuntu othi mayelele ekulaleni kwakhe, noma ephupha abantu bemlwisa, noma ngabe ephupha abantu abasuke bekwenza okubi ngane yakwethu. Ngike ngakuchaza-ke lokhu phambilini ngathi uma ungumuntu othi mayelele ekulaleni kwakhe uthole ukuthi unabantu obabonayo abaphila abakulwisayo, bokwazi labo bantu ukuthi bayizitha. Umuntu uma efika kuwena usuke ephusheni lakho, usuke eze ngokubili. Ngabe uzocela ukuthi umsize, noma ngabe uzocela ukuthi umazise ngokuthize, kodwa uma efika ngokuthi ukuthi akazile ngokusizwa, akazile ngokuzokwazisa okuthize, akazile ngokuthi fanele umlekelele, uzwa ngokulwa, ephila, umazi, isitha lezo ngane zakwethu. Uma kanjalo uzosibona kanjani? Uzombona lo muntu ngabe uyakulwisa, uzombona ngabe uyakudubula, uzombona ngabe uyakushaya okudlula lapho, uyombona ngabe makuwumuntu obuye athinte ezinkambeni zikaFaro, noma ngabe kuthiwa uke uthi ukuthinta kwamponjwana, umbone lo muntu umwazi ukuthi uyisitha sakho, ekunikeza okuphuzwayo, noma ngabe kuthiwa utshwala, noma ngabe kuthiwa yini. Ubokwazi lowo muntu ukuthi uyisitha esidlulisa wena, ngokuthi uze ungaphumi kulesi simo okusona, ukuze impilo yakho ingayi phambili, izinto zakho zingayi phambili ngokwasenyameni nakwasemphefumulweni. Usuke ebulala isimo sekusasa lakho ukuthi kuze kungakulungeli. Ngabe okuzamayo kungayi phambili uma ekunikeza utshwala, uma ngabe kuthiwa bephinde futhi ekunikeza utshwala, usuke kufaka nje ngqo impela uma ngabe umuntu ophuzayo ukuthi wena hlala uba kanje, ungasinaki isimo sempilo yakho kuya phambili. Uyabona, kwesinye isikhathi ake sithi usukile nakuleyo ndawo wayohlala kwenye indawo, noma uvakashe kwenye indawo, uthi uyazibona uzilokhu uziphupha ukamakhelwane noma usemzini othize. Yileli phupho engithi ngifuna ukulichaza kakhulu. Usukile endaweni ethize waya kwenye indawo ethize, kodwa kancane kancane wena ulokhu uziphupha usemzini othize ongasikhona kini. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi imvamisa yezinto onazo noma indlela owenza ngayo izinto yikhona lapha zivalwa khona noma zikhulunyelwa khona. Yilapho abantu bakini abakukhombisa khona ukuthi kula akukho ukulunga kahle hle. Kunabantu abasebenzisa izinsila zakho nayo yonke into yakho ukufinyelela kuwena, ukuthola isithunzi sakho nokuvala okuhle okufanele kwenzeke kuwena. Uma kanjalo uzobabona laba bantu, ngabe bakwenza okuthize, noma ngabe bakunikeza ukudla, noma ngabe kuthiwa uvalelwe endaweni ethize, kodwa khona hhayi ekhaya lakho. Ngoba uma usekhaya lakho basuke bekutshengisa abantu abangase kuthi cha, impela lapho khona akusikho, kodwa kudingakala emsamo wakini noma abantu bakini, iy'dalwa zakini ziyakudinga. Uma uzibona usekhaya lo muntu kancancane, uzilokhu uzibona ekhaya ungasilona elalapha, bayakutshengisa ukuthi uba umuntu othwetshulwe ngezinhlanhla zakho ukuthi zisabele kuloya muzi, ngobulwane obusuke benziwe empilweni yakho ukuthi kuze kungayi phambili okungokwakho. Uzobabona-ke labo bantu kancancane, uyawuphupha lo muzi, kancancane uyayiphupha lo muzi, ulokhu uziphupha ukhona ungazi nokuthi wenzani. Kwesinye isikhathi uzibona engathi uvalelwe phakathi, bayakutshengisa isitha esilwisana nesimo sokuvala impilo yakho ukuthi uze ungamdluli, kuze kungalungi, kuze kungayi phambili. Noma ngabe kuthiwa ubona iy'ngane zakho kancancane, uphupha ingane yakho ilahlekela khona, uyobheka khona njalo uphupha yonke into eningi, uyiphupha ilokhu uyobheka khona, bayakutshengisa ukuthi leyo ndawo noma kuloyo muzi kunezinto abazenza ngesimo sempilo yakho nabantwana bakuthi baze babangabi abantu abafiswa wena ngosimo sokuphumelela, nangoba ayikho into ebalungayo lapha emhlabeni ngaphandle kokuthi kubangwe impumelelo, ukuthi angifuni ukudlula nomunye, akafuni ukudlula nomunye. Kukanjalo, labo bantu abakanjalo ngane zakwethu othola ukuthi banezinto eziwuza ukuganga zokonela abanye abantu ukuthi bangayi phambili. Ubokwazi lokhu ukuthi labo bantu ngeke uze ulwe nabo siqu senyama, kodwa bashaya emoyeni. Mangithi bashaya emoyeni, bathwebula isimo somphefumulo wakho nesithunzi sakho, umphefumulo wakho uphethe isithunzi sakho. Bawukhulumisa ukuthi usibanibani, akangayi phambili, izinto zingamlungeli. Uma bekanjalo labo bantu bekwazi ukukuganga besemzini yabo, bokwazi ukuthi impela
imimoya elapha emhlabeni mibili. Kunabantwana basebenzela uNkulunkulu, kube abantwana basebenzela indlu lena engapha emnyama ekaLucifer. Uma kanjalo labo bantu bayathunywa kuwe ukuthi mabahlukumeze, bayajabula bona ngaleyo ndlela. Ilapho abasusa khona noma ilapho abaphila khona bejabulisa ukuthi bekubona uhlupheka kungayi phambili. Abantwana abakanjalo basuka abantwana abathunywa noma basetshenziswa umnikazi lo ngapha endlini emnyama ukona ukudicilela wena, ukubulala wena, ukubulala umphefumulo wakho ukuthi okwakho kungakiyi phambili, ungajabuli, uhlezi ukukhala kwakho kuyabajabulisa, kuyabathokozisa. Iyona ndlela abasusa ngayo, abaphila ngayo. Kodwa wena awunjalo, umuntu osuke ezodumala uma ebona abanye abantu izinto ezingabalungeli, umuntu ozophatheka ngathi ungabasiza abanye abantu, umuntu osilezi ufisela abanye abantu ukuthi akube kuhle kubona. Uma kungekho kuhle kubona ngathi ungafaka isandla usisize, kodwa bona banjalo, bangabantwana abajabula ngokuthi angalunga kubhede, iy'ngane zalapha zingalungelwa yilutho. Bayakujabula yinto abakholelwa kuyona kakhulu. Ngaze uyibeke nje ukuthi iyona nkolo abakholelwa kuyona, ngoba basuke benalesi sihlava sakuleya ndawo abasuke bethunywe kuyona, bethunywa ukuthi mabazohlupha lo mphefumulo wakho ukuze wena ugcine unjani, uduba abantu bakini abayidlozi lakini uzidube noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ukuthi kungani ningidedela nezitha, kungani? Kanti impi isuke ilwa ngani zakwethu, ilwa emoyeni. Iningi le ndaba ngase ngiyixoxe, ilwa emoyeni. Ake ngithi nje ngiyichazele kancane. Lapha emhlabeni ngani zakwethu, ngoba ngakuchaza ukuthi zimbili iy'nkunzi ezilwayo, ongapha lo esendlini emnyama, base kuzoba ungapha lona onguNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, owadala umzulu nomhlaba, nakho konke siphila kukona. Uma kanjalo-ke kuba sekuthi uma esenze kanjalo, kuba nabantwana abakhethiwe ukuthi bazophila emhlabeni kusiza abanye abantu, ukulekelela abanye abantu abahluphekile nabahlwempu, enze iy'nhliziyo zabo zibe nonembezo, ukwazi ukusiza abanye abantu ukuze bengakhali, bekhale kuNkulunkulu beze bemthuke ngani zakwethu ngoba bebona izinto zingabalungeli kahle. Wena-ke wena osuke usizwa awufunwa ngoba usuke uzogeza lona umsula izinyembezi, umnikeze ithemba. Abakufuni-ke lokho, lona akakufuni ukuthi uzobuyisa ithemba, ukuthi umenze lona akholelwe ukuthi umdali wezomhlaba uyaphila, ukhona, uyakusiza. Kube khona ukuthi kunalezi zinto ezincane uthole ukuthi umuntu usuke engene ey'khisini ezithize ezincane ukwenza ukuthi izinto-ke indlela angayiboni ukuthi le nto befanele ayimise kanje. Ngalesi sikhathi usiza wena, usiza labo banikeza ithemba, kuba kanje. Uletha lokho kukhanya kuba kanje, uyadinwa lo olwisana noNkulunkulu, athi ucabanga ukuthi loya mntwana wenzani uma ezolekelela abuyise ithemba kubantu abaphila emhlabeni ngoba fanele bemphike uNkulunkulu ukuthi akekho, yinto ekhona le. Bamphike ukuthi akekho, okhona yilo ngapha, vele konke kuyafana, akwenze konke kufana. Yingakho enze izinto eziningi zingahlukaniseki. Uma ngabe umfana athi ungaphila njengokuba intombazane, uma uyintombazane athi ungaphi, ngiyaxolisa ukusho lokhu, ngikhomba indlela aphambanisa ngayo. Aphambanise yonke into, ithi imhlophe athi imnyama, ithi imnyama athi mhlophe, phila ngayo kunjalo. Edukisa bani? Edukisa wena. Ube senza kanjena ngane yakwethu, uzokuvusa impi yezingane ezinezinhliziyo evele ezinomoya nomhobholo, ongakwazi ukuphila ukubona omunye umuntu ephila kahle, engazi ukuthi kungonakala. Uzovusa izingane ezingakwazi ukubona abantu abathandana nje kahle kungenankinga, engathi engavusa lezi ngane engathi evuse lezi ngane athi ngathi bengaxabana, ngathi bengahlukana, ngathi bengangazwana, ngathi kungabhidlika konke. Mase ethatha lezi ngane ezinaleya nhliziyo enomhobholo enomona, engafisela abanye abantu ukuthi makube kuhle kubona, asebenzise zona, athume zona, azazitshela amaqhinga namatula onke ukuthi suka umuye endaweni ethize uyofuna into yokugibhiza noma yokudiliza leya noma yokuqeda leya yinto yalowa muntu. Aphelelwe yithemba nazibuza imibuzo engaphinde ukuthi konakalaphi kumina Nkosi. Yebo-ke ngoba uNkulunkulu uhlala nabantu abathize abancane abayibona abahlushwayo noma abacindezelwayo ukukhanyisela abanye abantu. Mase baningi impi yomubi ihlala ifune laba bantu akuyibona abasiza bayisandla sikaNkulunkulu ukulungisa abanye abantwana noma ukukhomba indlela ethiwa abantu abenze kanje. Abantu ababuyele esikeni labo, abantu abazikhumbula ukuthi bangobani. Afike yena athi cha, mudilize lona akangayitsheli lento ukuthi ikhona, asebenzise ezinye zezingane eziphila lapha emhlabeni ezingaphansi kwesandla
sikaLucifer. Khona indaba abantu abangayinaki noma abangayazi. Lapha emhlabeni noma sihlala kuney'ngane ey'zaliwe eziyingane zasesihogweni ngokudala. Kube noma ngabe kuthiwa uyasonta noma ngabe kuthiwa unjani, kodwa udaliwe wena uyingane yasesihogweni, usebenzela omubi, khona umbethe ingubo. Ngobani? Akusiyona ingubo lena noma umfanekiso wesonto ukwenza ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu, kodwa kuba inhliziyo ebunene nenhliziyo ezwelana nomunye umuntu oncamela ukuthi kungamele kube uwena ongezoba nalutho ukuze ukwazi ukulungisa noma ukuze kukwazi ukuphila omunye umuntu. Ungakhethi omunye ungazikhethi wena, ukhethe omunye umuntu kusizakala komunye umuntu ukuthi kusizakale wena. Ungabi nomhobholo. Abantu abaney'nhliziyo ezikanjalo. Kunabo abantu abakanjalo abazingane zasesihogweni, kuphinde kube bephila besizwana siwomakhelwane. Kuphinde kube khona iy'ngane ey'khethwe uJehova, laba abantwana bangakhathaleli ukuthi ngifuna ukuceba, ngifuna ukuthi, ngifuna lokhu, ngifuna lokhu, ethande ukuthi kunabantu abaphumelelayo ebongele phusha. Ngizokuchazela futhi okunye, ngiyazi ukuthi le video ngikhuluma ey'gabeni ey'ningi, ngizokuchazela. Laba bantwana bakanjena nganakwethu bahlezi-ke becindezela. Yini becindezelwa? Ingoba banesibani, banelethi noma banogesi. Ngizothi banogesi khona uzozwa kahle. Banento exhumanisayo uma wena ohluphekileyo ngaleso sikhathi. Wenza kanje lo muntu, uzosondela kuwe ngesikhathi esondela kuwe, lo othunye umdali wezomhlaba uzosiza noma kuzothula wena usizi noma kuzokhanyisela wena indlela noma uzokukhomba ukuthi awusuke ngapha uhambe ngapha. Wenza kanje ngalesi sikhathi eseduze kwakho, ushiya into eyisibusi ngokuxhumana nawe ngogesi, uzwe enhlizweni yakho, ngokuthi wena ungadlinzile, ngokuthi wena ukhalisa ukuthi ezami izinto azilungi. Angeke aze akunikeze okuthize, ngeke uzokunikeza into eyizwi. Lapho sekuxhumene ingilosi yakho neyakhe nomoya wakho. Yingakho kuthiwa umuntu uyakhanya. Umuntu kahle kahle vele uyakhanya. Leyo nto-ke yisibani esuke esiphethe umuntu. Ngalesi sikhathi kukhona laba abantu athini, eyi uma ngihleli phakathi kwalaba ngivele ngisindelwe, uma ngihleli phakathi kwalaba ngivele ngizizwe ngiyi-weak, ngithatha ukugula kwakhe, ngithatha ikhanda, ngithatha nje ukuhlupheka kwakhe. Yingoba kusuke kushintshana ama-energy i-energy iphethe yonke into yomuntu embi angayifuni. Ithathwe lo mthwalo, uthathwe yilona othunyelwe uNkulunkulu. Leyo nto kothi kuphela isonto noma kothi kuphela inyanga, uyakwazi ukuziguqukelela yena ngoba ukuthunyelwe lokho akanayo inhliziyo enomhobholo. uNkulunkulu bese yandisa kuye ishintshamliso ngoba ithemba lakhe vele liNkulunkulu ukuthi likumdali wezomhlaba ukuthi mina ngiyazi ukuthi mina noma nginje ngeke akathandile ingcebo nakho konke, kodwa uyakwazi ukuthi azixhume kubantu abafisa izinto ezingaphezulu kwanazo. Afike nje ngokuthi athi abe la, noma ngabe kuthiwa wenza umthandazo loyo, noma ngabe kuthiwa ukhulumile, uthole ukuthi usephiwe isibusiso loyo osuke umsiza. Angazi lento ngiyichaza kahle. Usexhume leya ntambo ewugesi wokuthatha usizi lakho, yena athathe. Yingakho ngoba kade ngichaza, yingakho kuba khona abantu okwazi ukuthatha ukugula kwakhe uhleli naye. Nakanjalo nosizi kuba kanjalo, ulithathe usizi lakhe usuke naye. Manje laba abantwana bakufisi lokho ngoba bayayizwa lento emoyeni ngalesi sikhathi ukhona. Uthole ukuthi sebezovele uthi uhleli phakathi kwabo, uthole ukuthi bavele bangakufuni. Buthi uthi uhleli ubevele bengakufuni. Akukona ukuthi yindlela odalwe ngayo, khanya baba nalento yokuthi abasekho kahle. Yini? Imimoya yenu ayifani. Uyingane yasesihogweni ehlezi idlinzela okubi abanye abantu. Mase zama ukufuna kufunda ukuthi ungubani angakutholi. Into azosukuma nayo ukuthi wena ngikuqondi ngathi ngangaba seduze kwenje, abe namagama aziswana awaletha kuwena angasila kwenza ukuthi uma uphakathi kwabantu kube ngathi engahlezele ukuphoxa kancane kancane. Uzama ukwenzani? Uzama ukudicila nokuthi akwenze ulahlekelwe ubuwena ngezinto azinemba kuwena ezingasile nje zokuthi uphenduke ube yihlaya, uze ugcine usungazi ukuthi ngenzeni. Uyifuna usuke ungenze lutho. Izingane zasesihogweni zidalelwe ukulwisana nezingilosi ezizosiza lapha injalo naphezulu emkhathini. Izingilosi zikaLucifer zilwa nezingilosi
zikaNkulunkulu ngoba kufunwa abantu ukuthi baze bangafiki kuNkulunkulu. Yingakho-ke ngikuchazela ukuthi uma uziphupha ulokhu usemzini womuntu, izingane lezi ezidalwe kanjalo zidalelwe ukudikilela phansi ezinye iy'ngane ukuthi zingayi phambili. Umdala umncane uma uzazi nje ukuthi unesimo sokuthi awubasukeli abantu, awuze kodwa uhlala uvukelwa abantu. Ungakhathazeki ngane kwethu, bokwazi ukuthi uNkulunkulu usuke engakuwena. Uma uhlushwa abantu bekwenza ukuthi unelambu elikhanya uNkulunkulu akuphathisa lona. Izitha nabo abantu bonke abadaliwe bakaLucifer bahlala befuna ukuzocisha lelo lambu, uze ugcine uba yinto engayilutho. Uma base bekuhlukumezeka kanjalo, umoya wakho waze wakhathala, waphelelwa amandla, wagcina omunye wangena ophuzweni oludakayo, wagcina omunye wangena ey'ntweni ey'ningi ngokuthi engasazi ukuthi yizinto zonke lezi abakwazi ukuzenza bahlale bevuse into ekanjalo. Ngisazophinda ngikuchazele indaba. Ngiyabonga, nisaleni kahle.